Zena, wena unzena zibuku njani ungifidani wena unje. Ungifidani wena unje. Ungifidani wena unje. Ungifidani. Hayibo. Ayikho nje nalento yenzayo uzenza into engingayona, uzenza into engayona, uzenza ishisa lento. Uzoqoka ngami la uzophika ngami usungijwayela ungangijwayeli nje mina kabi. Uzokhuluma nami kanjani? Izikhuluma nami ngikubuza mina kuphela yena ungibuza. Nginendoda yami mina, nginendoda ethi mina. Uba lo ndoda le uba nginendoda ethi mina. Siphinde futhi sikubingelele mase siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje. Njengenjwayelo uyazi ukuthi le khaya we all about ukulungisa imijolo eminingi ehlukahlukene njengoba negama lethu lizisho silungisa umjolo. Uyithola khona la kwi-channel yakho Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifane and I am the next big thing ikhathi 10. Ngikukhumbuzeke izinto ezibalekile nekumele wena as umbukeli walolu hlelo uzenze. Okokuqala nje ukulike, ushare, uphinde futhi usubscribe to our channel. Njengoba uyazi ukuthi mina nawe sine goal ethi mengabe kuphela unyaka 2025 kumele u1 million subscribers sibe surechile. Ngaphezulu kwaloko nangu membership otholakala kuyona le channel. Lapho ke uyakwazi ukuthi ujoin as a member of this channel. Lokho kuyakusiza kuphinde kulekelele ukuthi ufake phela esivivaneni okuncane nje ongakwazi ukuthi usilekelele lapho ngako. Akugcini ke lapho ungakwazi futhi ukuthi uthole inhlelo zethu kuqala ngaphambi kokuba abanye abantu bazithole. Ngaphezulu kwaloko nangiya futhi no thanks uyakwazi ukupressa nje wona uthi kancane phinde futhi ufake esivivaneni khona uzokwazi ukuthi usilekelele thina ukuthi sikhule. Siphinde sikwazi nokuthola ama-resources afanele ukuthi i-channel yethu ikhule ephambili, sikwazi nanokuthi siqhubeke siku-entertain, sikufundise, siphinde futhi sikujabulise ulapho ngasekhaya. Uma kuwukuthi-ke uney'nkinga ezithinta umjolo, lula kakhulu ongakwenza. Thumela i-email njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Uma wenze njalo ukwazi uba mhlawumbe kuma-episode wethu alandelayo sobe sibuka wena ula uchaza indaba yakho nopartner wakho. Mase siyabona ukuthi kumele siyilungise noma cha, noma ningayeka. Vele lento enizamayo ayikho. Ake siboneke namhlanje ukuthi sibheke indaba kabani utheni kuthina nanokuthi nje sizoyilungisa kanjani. Ongiphelezele sibangene ukuthi ke indaba zabo zihamba kanjani usuku la namhlanje. Sanibonani. Igama lami nguSimphiwe ngwakaNgcobo Sibongo. Ngibhalele lana kwisilungisa Umjolo Show. Ngezathu sokuthi ngifuna ukuthi ngisize ekuthenini ngikwazi ukulungisa ubudlelwane bami nomuntu wami engimthanda kakhulu. Siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Khumbula ukuthi lolu hlelo lithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uma ukuthi uyaqala ukuba khona le khaya ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel. Khumbula iyodwa ke igoal esinayo thina as umndeni woMjolo Show ukuthi mabe kuphela unyaka 2025 sibe sino 1 million subscribers and mina ngithembe wena. Sikhulekeni-ke njengenjwayelo sigebisa amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifane sihawukele. Uyazi mase sihleli kanje sokhuluma indaba eziningi ezithinta imjolo siyilungise siphinde futhi sithele nosawoti esilondeni uma kumele asivele nje siwufake kepha ke sichecka uphela ukuthi isimo sihamba kanjani mase siyawugankaza ke sibone ukuthi ke isimo sihamba kanjani. Eceleni kwami khona dadewethu khona sokhuluma naye njengamanje to find out ukuthi yena kungani ezithole la kwishona namhlanje nanokuchecka nje ukuthi isimo sakhe sihamba kanjani. Dadewethu sawubona sekubingelelo ehlelweni. Yebo unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Hayi no, ngiyaphila. Asiqale nje ekuqaleni kwi-introduction. Mina igama lami ngudlala Matifane. Usisi yanuba Lerato Mzimela. Lerato Mzimela. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje la kwi-show. Njengoba ukhona ke la sisi igama le show silungisa umjolo. Kusho ukuthi mhlambe nawe kumele kube khona izinto ezilungisayo emjolweni yakho. Why lunganakile? Mengabe sikhuluma nje ngomjolo wakho ngokubuka kwakho mhlambe ine scale of 10 ungawunika ba? Hayibo 10 out of 10. 10 out of 10. 10 out of 10. Uphethe kahle ubaba wekhaya. Hayibo ngiphethe kahle. Okay, so ngiphethe kahle. Njengoba ulana ke namhlanje umjolo wakho uhamba kahle. Kunomfowethu osicelile ukuthi sikulande sikubeke la khona nizokwazi ukuthi nikhulume. USimphiwe umfo kaNgcobo. Umazi kanjani ubaba? Hayibo. Usimphiwe umngani wami, umngani. So hlobo lunto umngani ngoba phela esikhathini samanje ubungani senibenza ngendlela ezihlukene. Cha, umngani nje umngani ukuthi siyazwana njengabo bonke nje abangani. Umngani ukuthi siyazwana, senza izinto eziningi futhi sobabili. Kuningi esikwenzayo nje kuningi yabo nje umngani male based. Male based yakho Simphiwe enenza izinto eziningi ndawonye.
Hhayi into ey'ningi zomjolo kodwa cha. Hhayi Yeah. zomjolo. Into ey'ningi zokuthi umngani siyahamba siyayikhipha, sihlala ndawonye nje yabo nje senza into ey'kanjalo. And uyazi ukuthi nabangani kuphelela la. Uyazi sabangani, uyazi u-aware. Okay, so uSimphiwe mhlampe ngelinye ilanga mengasathi Lerato ngicela sizame mhlampe ukuthi sithandane, ungamnikeza ithuba elikanjani? Hayi bo ngabe uyagula phela mina nginendoda yami. Uyazi ngayo futhi. Anginayisho kodwa akubalulekile ngisho lokho ukuthi azazi but nje uyazi ukuthi umngani. Mina uyazi ukuthi umngani. Okay, so uSimphiwe kusibhalele namhlanje kwishow ngoba ufuna ukuthi wena nizokhuluma naye kube khona into eniyilungisayo. Willing ukuthi umuzi ufuna ukuthini kuwena as umngani wakho wena uma usho. Uready ukuthi umlaleli uthi ufuna ukuthini kuwena? Silungisa ini izinto zomjolo. Angazi phela ngithi wena uthi nabangani. Yena indlela asibhalele ngayo usingene ngokuthi nabantu nina nibhizi niyajole. Hayi bo. Hayi. Uyiphikelani Angiyazi. ingane? Angiyazi lento eshoyo ngiyamangala. Angiyazi lento eshoyo. Okay. Angiyazi. Vele sisasobabili la. Unamahloni ngoSimphiwe? uSimphiwe umngani. Unaye umngani wentombazane? Khona awunayo umngani wentombazane? Anginayo. Mhlawumbe-ke bakhona abanye abantu obaziyo abana abangani bentombazane. Siyazana, siyaxoxa, siyafonelana. Niyakhiphana. Yes, uyangithengela ama-gift, ungipha imali methanda yabo nje into ey'kanjalo. Yes. Okay. As a friend, naye u-aware ukuthi uwumngani. Yabona-ke mbukeli ukuthi-ke ungathi namhlanje igejana nje isuka. Omunye uthi uwumngani kanti ubhalile uthi usemathandweni. Ayesiboneke ukuthi i-episode yethu izohamba kanjani njengoba wazi ukuthi sinethimba esisebenzisana nalo okuyilona elizosilandela ubafo limbeke la. Then mase yasichazela ukuthi kahle kahle zikhiphani ngoba thina we are about to find out ukuthi ngempela zikhiphani kuwona umjolo wabo noma ubungani babo. Lihamba-ke ithimba lethu njengamanje liyomlanda uSimphiwe limbeke la then sizwe iside lakhe le story ngoba cha usisi uyamphika uthi bona babangani kanti uSimphiwe uthe mengabe sithumelele i-email wathi bayajola. Ithimba lethu lesilandela-ke manje uSimphiwe limbeke la sizwe iside lakhe le story. Mapholo Urathi hamba kanjani? grand mfethu. Akumoja. Hayi mfethu hayi yonke into iqondile mntababa. Siyajabula mfethu ukuthi awugcinanga ngokubhala uphinde wafika. Kwisho ukuthi sizokhuluma nawe. Njengesicelo sakho mfethu ukuthi sikubizele uLerato. Nangu mfethu uLerato ukhona manje simbizile mfethu. Ngiyabona ukuthi uhappy ujabulile ukuthi hawu madoda. Umama useyakwazi ukuthi umbone. Mfethu njengoba usunathi-ke namhlanje la kwishow Lerato cela nje usinikeze minute or 2 njengoba kade ngikhuluma nawe ngikhulume naye sizwe ukuthi uthini. Mfethu ubudlelwane bakho mfethu your relationship ihamba kanjani ngokubuka nje kwakho? Yami noma Impela mfethu. hayi i-relationship yethu imnandi kakhulu, i-right, umuntu wami siyathandana nje yonke into grand. Sure. Yabona. Kungukuthi phela-ke izizathu senza ukuthi nami ngigcine sengibhale ngoba ngibone indlela ebesenza ngazo, yabona, ukuthi hhayi azingenzi into sharp. Sure. Yabona. So ingakho ngempela ngikhetha ukuthi angcine ngibhalele. Okay. Mawuthi mhlawumbe indlela abenza ngazo, what do you mean? Khona mhlawumbe uLerato ade kwenza ngenye indlela obonayo ukuthi akumele mhlawumbe ngabe akwenze ze nikwe relationship. Alright, yabona mhlawumbe uma uzo-understanda lokho ukuthi if useres yabona. Mabe useres akekho umzali laphana, akekho umuntu osebhekile ukuthi phila impiloni uphila kanjani yabona. So laphana usukuye ngokuzophanda laphana futhi ayikho nanemali engenayo. Lesifasine utshela ukuthi imali enough for ukuthi ungakwazi ukuthi yabona. So uLerato mina bengikhona ukumkhathela ngisacrifice ngezinto zami kuyena yabona. Yabo ngimthengele zonke izinto akadingayo, afike endlini afike adle kube mnandi kube grand yonke into nje yabona. Mara into enkinga yakho ukuthi isikhathi sokuthi abe nami cha phela ayibenzisi stuck. Yani mawuthi isikhathi sokuthi abe nawe what do you mean? Because mhlambe as abantu abathandanayo anizinike isikhathi sokuthi nibonane nibe ndawonye kwenzakalani mekumele nibe ndawonye? Yes, as abantu abathandanayo ithi phela kumele ukuthi sibe nesikhathi sokuthi phela ke sibonde nje sibe mnandi sibe ndawonye. Manje uLerato vele afike nabangani bakhe laphana bafike badle. Mase sabangani bakhe sebehamba kuphuphu nomuntu usefuna ukuhamba manje yabona. Ngithini mase ngithi hawu Lerato phethe 2 minutes inyana ke ethi ukudonsa inyawo ke yabona. Ngithi mayithi ngiyakhuluma naye
Ngoba benhlangano nomoya-ke mama vele sefuna ukuhamba. Usefuna ukuhamba. Yabona. So singakanani isikhathi mfethu kwenzeka yonke lento noma wena noLerato nindawonye? It's been 2 years man. It's been 2 years. Sure. So wena kulo 2 years uLerato niyathandana awukaze mfethu awukazi. Eish. Yeah, mfethu khona into kanje. Isikhathi anginikezi kahle kahle. Isikhathi akakunikezi. Isikhathi anginiki mfethu. Asikho. Sorry. Yani. Yabona. Mfethu ungathuki uma ubona ngilonke ngikubuza le mibuzo. I'm trying to find out ukuthi kwenzeka kanjani because njengamanje indaba yena ayisafani yabo. Wena uthe mawubhala la uthi ufuna ukulungisa le situation oyichazayo noLerato. Sure. But uLerato yena meyabe ekhuluma mfethu. Mfethu. Hey. Yazi mfethu uLerato mfethu. Ushenye into mfethu. Oh. Mama. Uthi we-email based wena kahle kahle. Milk based. Hayi no. Lerato ke mhlawumbe Ima Simphiwe ngibuze ngiyibuzele. Ngifuna la mina. Ngifuna nje la mina. Hayi mama, sizolungisa izinto lana kutheni Sizolungisa izinto zani, ziphi izinto oyikhuluma ngazo? Siyathandana nje na. Uthandana noba ngantini ukuthandana? Lerato ungangibuza kanjani futhi manje lo nto leyo? Sino 2 years ngiyamangala sino 2 years thana mina ngazi ukuthi ngikwazi for 2 years. Hayi ukuthi sino 2 years mina nawe sithandana. Lerato bengisacrifice kuwena yonke into enginayo. Yonke into enginayo bengikhipha kuwena. Shuthi lama sacrifices okhuluma ngawo yindaba uzama ukungiheha ungiluthe. Izinto ubungibhalela zona ke mina ke uthini ke ngazo because wena Ziphi mana wena ekseni ubungivusa u good morning yonke into grand yabona. Ntambama yabo good night yabona futhi yonke into nje imnandi futhi yabona kube ukuthi abantu abathandana futhi futhi abahip abagrind abangenasmoke. Hayi shuthi uyagula ke. Shuthi khona inkingo onayo. Shuthi ekhanda uyathanda. Unani good morning kunani? Bekumnandi sakhuluma kahle manje inkinga Good morning kunani? Oshuthi wena ngasho kwena ukuthi good morning. Umngane wami nje mawuthi ngisuke ngikubone ngayizolo. Hayi bo umngane wamasimba. Sikhiphile ngayizolo ngakusisa ngingakubingeleli ngithi good morning ngingayisho leyo nto. Hayi bo Lerato ungazongisanganela wena. Hayi bo uyahlanya wena. Isikhathi sami lesikhuthuza ukulungisa izinto zawo. Wena uzophendula amasimba kanjena. Hayi bo ungazongidakela wena. Isikhathi sakho sani. Uyagula emhlanje hayibo uyahlanya wena. Nehlisa umoya. Hayibo. La asile ukuzolwa bafethu. So zama ukulungisa le nkinga yenu, le friendship yenu noma le relationship yenu. Mfethu intombi yakho le. Yeah, mfethu umama lo mfethu intombi yami. Oh mfethu. Mfethu noma mhlawumbe engaze ngize ngisheleke but yabona na mfethu mana now out mfethu yabona mfethu uma bithekeni mfethu zokuwena mfethu yabona. Uyabona na ukuthi cha no incancazi le mfethu amane ukuthi yabona. Sibe grand naye yabona. Mara not ukuthi mfethu manje manje Lerato mfethu. Yini ukwela ngakwela ngani mina? Ngakwela ngokwenzani? Lerato yonke into iyami nabe ikhombisa izifo siyathandana manje into udlala ubushimane angazongidakela ubushimane somfana udlala ubushimane somfana umfana wasemakhaya udlala ubushimane udlala ubushimane bomfana ngokukwela ngani ngokuthi ngiyakhulanela wena uzongisanganela wena hayi bona nje umfana wasemakhaya ngithatha ngakufethe kunisuba ukuthi manje ngikufuna mina ngifune wena unjena hayibo kahle wena wena unjena zibuku njani ungifidani wena unje ungifidani wena unje hayibo ayikho nje nalento yenzayo uzenza into engingayona uzenza ishisa lento uzoqoka ngami la uzophika ngami usungijwayela ungangijwayeli nje mina kabi uzokhuluma nami kanjani izikhuluma nami ngikubuza mina kuphela yena nginendoda yami mina nginendoda ethi mina Ukleyo indoda yami indoda yami ngiyasifeka ungijwayela amasimba ungijwayela ayikho lento yenzayo kuya-acta lo ayikho lento yenzayo nifika naye lapha endlini kanti ngizodla imali yami nje for mahhala Ngicela ungilalele mfethu ngiyacela. Asikaze sidle imali yakho wena obunginika imali angaze ngithi ngangacela imali mina ukhuluma lo 800 obunginika wona ukhuluma lo 800 lento ebiphelela lapha ka clicks kuma cosmetics ngingakazi ngisho kwenzane ngikhuluma ngaleyo mali leyo kahle hayi kahle shem kahle Bibiki isobha lamanqinu ngaka nje yimina yonke into bengikwenzela yona right nje kuyimanje yimina imali zami zonke lezi imali zakho uyithathaphi bengisacrifice bekikunikeza unje hamba ugunta
kuye kukhuluma emsangano mina. Mfethu awuzama ukukhuluma naye. Sulo 20 rand ubona ukuthi ubungondla. Hayibo. Lerato mfethu. Umngani wakho lo. Benizwana. And boyidla imali yakhe. Kuye ukuthi yena akakaza kudla. Kodwa boyidla imali yakhe. Angikaze ngidle imali yakhe ngokuthini uyena obenginika. Ngenze njani menginika mina? Ngenze njani enginika? Ngenze njani? Ngithi cha ngifuni enginika. Enginika. Ngifike kona ne1000 ngithi ngiyakupha uzonqaba. Ubungaboni ukuthi uyakuthanda lomfana. Hayibo bengimbona yena benama amasayine okubona ukuthi angithengele imbali echeap angithengele imba za Checkers. Ejothi mhlawumbe manje ngizodlangiswa izona. Hayibo. Ngangibuyisela into zakho. Into zakho awuziphi into zakho usimba za Checkers. Yathi ukhuluma nawe kahle. Yathi ngikhuluma nawe kahle uzongikhulumela amasimba nje la uzongikhuluma. Hayi okay ngoba ngikhuluma amasimba kodwa lento eshaya yikho angiyontombi yakho futhi angisoze ngabe intombi yakho nje. Cha fofo mana ngijwayela futhi lengane le. Okay mfethu. Yangijwayela sikhulume nawe man to man. Wena monthly ubukhipha 800 to intokazi le. Beside lokho mfethu yezo. Yabona lo muntu lona mfethu ama-airtime bengimthengela mfethu. Nginikeza futhi 30 rand futhi ama-airtime ebe grand athole idatha ebe right mfethu. Yabona. Uma bekuthi kuyashoda endlini yakhe if nami kukhona okuncane enginakho yabona. Bengikhona ukuthi ngimbheke yes bengikhona ukuthi ngimbhekelele yabona. Sibe grand sithandana mfethu engibiza ngo love yonke into futhi imoja efika namangani bakhe yonke nje futhi grand manje. Ngiyaqala manje bese sizokhuluma namasiko. So wena bafo uyawazi I love you walerato. Yes ngiyawazi. Nawe uyawazi wakho. Uyawazi nawe bakutshela. Hayi bongo I love you. Ngimthatha abe ngikuthanda mnganami. Ngiyabonga ngokuzeleko. Esukufela okay kumele ngihlezi ngicacisa ngithi mnganami. Kumele ngihlezi ngicacisa ukuthi mnganami. Shoot wisdom. Ngicela nikhulume kahle bafethu asisile ukuzola la. Shoot wisdom. Finish. Mfethu sithe mengabe siqala iconversation khona igama elingenile la. And lathi melivela lelo gama kwavela ukuthi umuntu omaziyo lo. And mfethu akagcinanga ngokudla imali yakho lo muntu noLerato. Kodwa uphinde wadla nezinto zakho. Iyona igama lakhiyo mfethu. Iyona into engicasulayo. Uyena mfethu umuntu ade efika. Wena mfethu ubuthini mengabe efika nabangani bakhe kukhona noCleo boyitshela ukuthini? Mfethu mina bengitshela futhi ukuthi uCleo futhi uPra wami mfethu uPra wami futhi nami ngimazi because umtshitha futhi ngimaziyo. Yabona? Umtshitha ngimaziyo mfethu efika futhi yonke into ibe grand mfethu. Nangu mfethu umuntu kahle kahle umphendula impatha mfethu. Umphendula inyoni mfethu. Angiphendula inyoni straight. Wena iphendula inyoni. Wena iphendula inyoni. Yazi ngisukume na vele uqhumise ngempama into engizenza. Ngoba nje ngeke ngizama sibone. Usoliwe zozenza into ongayona wena kahle la. Oqala nalo mali ekhulumela kule nyanga nje awukwazi unginike lutho. Akho manje nginama. Uhlanganapho uthi anginikeze. Ufuna nginike shothi yini into sengiyadayisela yini ufuna nginike. Nginike ini kuyafana manje nginike uzokwenzani? Uzokwenzani nje? Uzokwenzani ngoba kuyafana ngeke unginike lutho. Kuyafana nje ngizophuma lapho kuyibhedela phela. Relax mfethu ngiyacela. Ngiyacela. Manje mfethu ukufuna uqhumisa le ntombazane ngempama manje. Hayi akaqome skiphi isimanga lapha akaqome. Manje ngizoqoma ngenkani. Ngeke ngize ngiqome wena unje. Ngicela ungibukela. Yini umumbi. Ayikho lento yenzayo. Ayikho lento yenzayo umumbi. Mfethu umjiji. Awunamali. Mfethu musungisangana ngapi? Unayo-perfume? Unayo yini perfume? Cha phela nawe musa. Ana perfume. Yazi umuntu lona mfethu unjena nje uyimini. Kuyimanje ugqoka amaphenda nofefa angena shi eyingqeni yikenxa yami. Uwazelaphi ngoba ngiyazithengela mina manje ubona ukuthi ngizofaka wena. Okay. Sebenza apho wazi camera for this. Able bra. Kahle nje kahle. Ukhuluphela ungaka nje yimini. Ngani. Wena sifasi. Uyibo wena kahle bo wena. Ukhuluphele nabafo ngiyambona kodwa kushuthi kushoda iglow. Uyazi iglow idalwa yini? Dalwa yini ngalo nto okuphela nowazi ngcono ishuthi yaphela. Dalwa yini? Wasiphatha uClay akazangishela. Seyithi uClay uSimphiwe akazangishela. uSimphiwe angikhumbuli nje ezofika kumina ethi Domi mhlawumbe ngiyakuthanda ngicela ube mana lento ngibhalela wona ngathi akazi message no 2 years imangeke kanti abantu abathandanayo benza njani bese njani amasimba mhlawumbe bhuti uyazi abantu abathandanayo kuba njani phakathi kwabo
kuba nje uSiphiwe ngazemqabule ngaze imhage mhlawumbe sithi hayibo mhlawumbe ngihlwele othi ngilalela embhedeni wakho mhlawumbe silale ndawonye akaze abantu abathandanayo benza njani awakwajola before wakwajola Simphiwe Ngimbuza amasimba mina kade yazi wake ngibuza kahle wakwajola before wakwajola before wakwajola hey cha semna uyazenza enoshiki ngithi angibasela mfethu yazi Mfethu ngicela uhlale phansi ngifuna sikhulume kahle lana mfethu silungise lento lena kahle hayi yini mfethu soyilungisa ngoba nami akhuluma le njalo uyathula uma khuluma mina kodwa safuna ukuthi wayehlisa umoya phela mina mfethu mina nawe sabafana kumele si-access abafana manje mengabe mfethu siqophisana nentombazane kuzobuya kanjani mina ngimfuna umfana okhuluma kakhulu umfana uyenza yabo because umfana mekhuluma kakhulu akanqeni umfana ukuthi asuka athi unentombi kanti uyazipha yabo usangijwayela-ke manje ngizelana mfethu ngizofuna usizo kuwena nawe uzokhuluma amasimo mfethu kusho ukuthi ngiyangihlanganyela ngoba ngivele ngifice enhleni nobabili la benikade ngidiscussa ngami ubhalele ba wena benikade ngidiscussa ngami mina ngifaka ubani lana uyangisiza ngifaka ubani iluphi okay mana usutholile nje ukuthi akuyona intombi yakho nje le njengoba sekufikile iluphi usizo osukunikeza lona ukuthola ukuthi le ngane ayidlala ngawe akuyona intombi yakho angithi usukutholile lokho ubungakwazi wena olalongo uyitshela ukuthi unentombi kanjani no 2 years ungakazi uyiqabula awazi ngisho umncamnca wale radio wena uthula le radio awazi ngisho umncamnca wakhe wena uyawazi uyawazi nokhiswe ngani awazi ukuzimsangana futhi nawe awu lento lecaca ukusobala ukuthi le njalo lengiphendula inyoni sonke isikhathi wena wavumelana kuba inyoni bengazi mina mfethu because lo muntu lana mfethu umuntu ogrand mfethu umuntu right mfethu angiyacaba manje mama bese njeni mfethu unako mfethu ukudlatsana nomuntu wakho mhlambe ngiyaxolisa ukuthi ngithinte la ongakazi uthinte wena mfethu unibuye nithintane ngisho izinqa mfethu nomuntu yabo nje kube tight wena yonke lo nto uyazi usho bani ukuthi angiyazi tshelo bani kusho yena uthe ukiss wena ihug etight awuyazi wena awuyazi ihug etight usukhuluma ngami manje uyakwazi usukhuluma ngami manje wena la ngiyabuza and wesiphasinja yami uyamazi uCleo ufika adla ukudla kwakho masedla imali yakho adlele ngane now uyeka futhi lokhu ibasela mfethu sacela ukuthi vele uyeka futhi lokhu ibasela mfethu cela ukuthi Kodwa ungisize mama uthi uyasicela futhi ungisiza ngcono vele mfethu sengikusizile mina ngihambe ngokungcono mfethu usulitholile usizo waphela kusho awungisizi ufuna usizo lani mfethu angizwe from wena because uzolila uthi le akuyona intombi yakho inendoda yayo okay angibuza nje uyamthanda noLerato uyafuna ukuqhubeka naye ngiyamthanda futhi Lerato ithekeni yakho kanjani mfethu ningathandani Lerato futhi Lerato uyamthanda hayibo angimfuni lona khona ngibize ngolona mina angikufuni kodwa angibize ngolona futhi okusalayo angikufuni ngibize kodwa ngolona okusalayo angikufuni ngibize kodwa ngolona okusalayo angikufuni into yabona nje obade sinele friendship yethu asiqhubeke mfethu siqhubeke nje obade siqhubeke friendship yethu uma nje anginama cosmetics Simphiwe anginawo mfethu cosmetics masokuthiwa lokhu ngehlisa umoya futhi musungathi angilimaza mfethu hawu angilimaza mfethu masolokhu kuthiwa ngehlisa umoya ngehlisa umoya kanjani mfethu ngicela ehlisa umoya ngiyami mfethu ukuthi unolaka it's been 2 years so mfethu ngiyakucela mfethu awulungise mfethu ufuna ngilungi angizwe ngawe baba ufuna ngilungiseni uma ukuthi mfethu yahluleka mfethu iyekela angizwe ngawe mfethu ufuna mana mfethu uzokwazi ungisiza yebo noma cha ufuna ngikushelele lengane iqome noma ufuna ukuzama inhlanhla kuyona because sikucacela ukuthi akuyona intombi yakho uma uthi akusiyona intombi yami ayisuke ihamba mama ngiyangichasula so nenze njani ubungani benu buyaqhubeka hayi ayikho into ezoqhubeka ayikho into ezoqhubeka nomngani mfethu because vele lo uzolokho esiqhubeka sokuncela uzongicela la hawu cha kodwa uSimphiwe uyahlanya uSimphiwe uthi ngafika endlini mina ngifike endlini yakhe ngidle sokusho wena nje ukuthi angidle mfethu ufike udle laphana mfethu ushiya uphohlaza amaqanda ami athengwe imali yami mfethu yezo ujike lapho nasendlini awuclean awenze lutho uyibekibeke nje isobho lamanqindi into ongayazi hayibo usufuna ngenze njani usufuna ngenze ngazi ukuthi ngomakoti ucathi kephi la ucathi kusemafamu ucathi kufarm Julini ungakhulumi phela namajalo ucathi ngufarm Julini ucathi kufarm Julini ungakhulumi namajalo ucathi umfarm Julini lezi ntombi zakhe igcoba amabovu ungazongijwayela kabona ngeke ngize ngiyenze mina leyo nto into engeke ngize ngiyenze leyo nto leyo futhi ayikho nje nalento yenzelela ayikho okay mhlambe make me understand ubani wafika kuqala erest phakathi kwenu about 2
Mina ngenza unyaka wesi-3 Yena? manje. Wenza u-second year noma u-first angimazi kodwa nje kulapho. So wena wabona nje umfana oyibhayizela wathatha i-advantage. Cha, ngabona umfana wasemakhaya ngathi ngimsize ngimfake eThekwini kanti ngifake isilimo setshothi ngiyasifuna. Wethu. Masimba wena yazo. Mana futhi lerato ungakhulumela amasimba mfethu yazo. Ungakhulumela amasimba mfethu ungakhulumela amasimba wena. Ungakhulumela amasimba wena. I know, Lerato mfethu. So, okay, ngicela uhlale phansi baba. Baba, ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi mfethu, ehlisa umoya. Mfethu, ngicela uhambise uLerato mfethu. Sisale nobafo la, soba uthini. Sawubamba. Uyafisa. Bo khuluphela kuyaqhuma nje imali yami. Dot. Mfethu. Ngiyaxolisa ukuthi uzizwa ngalendlela ozizwa ngawo manje. And also nanokuthi uzithola kule situation okuyona njengamanje. Kodwa mfethu wena mfethu 2 years ayikho mhlambe into ade uyibona nawe ukuthi lengane idlala ngawe and stuff ububona yonke into ihamba kahle. Asikhulume nje kahle bafo njengamadoda mfethu sibonisane. Mfethu uyabona mfethu ukuvuma mfethu yami mhlawumbe ngavuma ukuthi yes khona ngibhayizisekile bro yabona. Ngibhayizisekile lana strong yabona. And bengamazi ukuthi lo wenje yabona. Ukuthi mfethu umuntu bangabe umthanda mfethu kuyahlahle imizwa mfethu sikuyilawulwa uthando mfethu yabona nendlela izinto ezenza ngakhona mfethu. Manje yabona mfethu le mfethu iyangimangaza mfethu khona kade akazi sebenjena kumina mfethu akazi sebenjena kumina nathi thina ngiyazona njengamanje mfethu angiyazi ngiyaqala ukuthi uyibona. So mfethu uCleo was always around mengabe uLerato ekhona. Ngiyazi ukuthi uCleo ubefika noLerato mhlambe niyazwana kodwa ayingaleyo ndlela. But ubengakaze mhlambe yena akuvezele ukuthi uyashaya la. Fanele ngamanga akazi sangivezele. Clear uPrawa mfethu nje friend uyabona mfethu. uLerato ngathi sonke isikhathi mama ngidinga ifoni ngithola. Yonke into nje plan yabona. Mfethu usibhalelile kwishow wathola ukuthi le ngane ikufriend zonile wena uyitshela ukuthi niyathandana. Manje ke moving forward senze njani? Uyaqhubeka nobungani bakho nayo noma uyagive up? Uzama ukuzitholela intombi yakho. La no mfethu uLerato ngisazomlandelela mina ngiqala ngimhlabe eqala before ngimphunyula. Ufuna umhlaba nje ya mina ngiqala ngimhlabe eqala before ngimphunyula ngeke mfana ngeke khohlwa. Ngeke khohlwa mfana. Angikwazi ukubhayisisa ithekeni kanje. And usekudlile mfethu. Wena umdlanga. Ngiyakubuka nje mfethu ufuna ukumfuqa ngempama wahluleka ukumfuqa ngepili. La mfethu angijwayela mfethu yazi mfethu now lokhu uzokhuluma nawe udoti wakho mfethu lana mjetazi mfethu yazi. Sesisobabili la nja yami. It's what's under the bridge. Manje usho ukuthini lokho usho ukuthi ngiqhaphazeke mfethu. Cha mfethu ukuthi ngiyazwelana nawe baba. Ngiyazwelana kubuhlungu yabo. Angikaze ngibe ku situation whereby intombazane izongenza isilima for 2 years. Izisho ngesingisi umzwile for 2 years. Bafisa uqedile ngihambe noma mhlawumbe khona usafuna ubusho. Hayi mfethu ngikusizile mina ngitholile iqiniso. Ngakutshela futhi ukuthi uqhubeka noLerato ngokuthanda kwakho. Wathi wena ufuna ukuqhubeka naye because ufuna ukumhlaba. Umhlabeke nje yami. Usho ukuthi uqedile. Ngena la. Ngavela umhlaba ngimhlaba futhi. Sala lokho. Hayi. Angiyazi lento mina. Mina yazi ukuzipha ngagcina ngicasi ngagcina emncane kakhulu ukuzipha intombi. Ngangimncane kakhulu ngizipha intombi. Kodwa ke manje sengingaphela 2 years. Ungaboni ukuthi akusiyona intombi yakho. Kodwa mhlawumbe iadvice engingaba nayo uma usuke emakhaya ufika la eThekwini noma kuyona yiphi isitho ongakuyona. Papa ibala. Amantombazana athanda imali, amantombazana azokuyuza, amantombazana adlala ngawo mekubona ukuthi uyadlaleka. Buka nje ubaba. Ufuna ukuhlaba manje. And akuselula ukuthi ahlabe ngoba usebhayizile futhi wes wamletha phambi kwamakhamera ke. So indaba yabo nje siyaziwa abantu abaningi. Uzoyihlaba kanjani lengane seyilethe phambi kwamakhamera?
Mhlawumbe kwi-episode elandelayo ngizobe ngiphethe wena. Uma ukuthi ufuna ukuyibona la discuss indaba zakho zomjolo, ngi-email njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Sihlangabeze futhi kwi-episode elandelayo sibone ukuthi izobe ihamba kanjani. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu. Sesivala nje, umkhuleko ubalulekile. Sigebisa amakhanda phasi sonke, uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Masihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi siphethe ba. Siyabonga ukubukela kwakho.